zokhetho walo eMoses Mabhida Stadium eThekwini mhla ziyi-10 kuNhlolanja. Esithangamini sabendaba abesibize eGoli izolo, uMchunu ushiye ngalazi kuMalema ethi ushobingele wathela ngenhlabathi ukudla kwakhe kulandela ukuhoxiswa koxhaso lwakhe lwemoto emva kwezinsolo zokugqugquzela ubuhlanga. UMchunu wathi angeke alibeke eMoses Mabhida Stadium uMalema. UMchunu uthi inkulumo yakhe yayiqondiswe kuMalema kuphela, hhayi abanye abantu njengoba-ke isitolikiwe. Ukuphikile nokho ukuthi ugqugquzela ubuhlanga. Akho sokana nganasiqe kwaZulu njengoba emnewethu eshilo ethi awukho umgqumo kulahla umuntu. I would never be tribalist and I would never be one. Mhla zinhlanu kuyona lenyanga uMalema wathi akamazi uMchunu futhi-ke ungumfana nje oyizamela impilo. The first time I met that guy is there by the students. June 16, yeah, something June. And he was brought by SG to me. I'm like, "What is this one doing now on the stage?" They say he's an artist or something. I said, "Oh, let me just be polite." So I really don't care what he thinks of me. Kepha uMchunu uthi wahlangana noMalema wamtshela ukuthi ufuna ukuba emele iqembu kwesobundunankulu KwaZulu-Natali. UMalema wangibiza, wangibizela ema-ofisini akhe, sakhuluma naye, sakhuluma naye ngokujulile. Uthi kimi, "Ndoda, ngomhla ka-10 ngiya eThekwini." "Hawu, eThekwini uyokwenza?" "Naye ngiyothula imanifesto." Ngezwakala lento kuthiwa ama-manifesto, kuthiwa izinto ezenzeka uma kuthiwa kuzoba nokhetho, abantu beyoxoxa ukuthi bakhohlisa abantu, bathini abantu. Usuka lapho kuMalema wenza isimangaliso kimi, uzothi kimi ucela ukungi-announce in the 10th of February as a premier candidate of KZN because this esho lo usihlalo lo lokhujana uThwala, uMongezi Thwala, what this he go, "We're not going to bring me any numbers. Abantu bakwaZulu Natal ibona kuphela engibadingayo ukuthi engikwazi ukuthi ngibambe iSouth Africa. Hey, hey my brother, hey my brother, once I got KZN, it's done, it's done." Waze wasukuma, waze wasukuma ngendlela excited ngayo. UMchunu uphinde wafunga wagomela ukuthi uMalema angeke alibeke eMoses Mabhida Stadium. UJulius Malema ngomhla ka-10 February 2024 uyongena ngifile eMabhida, ngeke akalibeke. Mfana wami, shesha, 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 shintsha istadium uye kwenye indawo, ubone wenze njani. Uthi uyongena ngifile eMabhida. I-EFF izokwethula usomqulu wezethembiso zokhetho eMoses Mabhida Stadium mhla zili-10 kuNhlolanja.